previously owned. Isixwayiso. Watch till the end. Yes. Nunguma ngawusisi, yes. Vuka mkhulu. Vuka. Lomhlaba lo. Sowenza into. Abalo, nawenza into. Abangeke beyikole. Nunguma isizwe ngawo, yes. Nunguma isizwe ngawo manje. Lomhlaba lo basoswa ngathi anqamule. Ngithi banqamule. Nasongusongweni, yes. Nasongusongweni enze kahle wavuka. On. Sambe. Ada. Iwasan. Masih sungai. Iwasan. Sam. Iman. Ibu. Buka mana? Nestan. Buka mana? Sumpah man.
Kwenzakalani manje? Buka. Buka. Buka man. Buka man. Buka man. Buka man. Buka man. Bukan. Ibu ngobe siyabuya yini? Ibu. Angeke. Uma ngitshelo lo, bayangeke lo vumile bayazi lento le. Ha.